Sinibingelela sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela uNjabulo Mkhwanazi ngimi lapha noSisi uNdoni. Sisi siyakubingelela. Kuzombhema indoni le phansi empangeni bathi maphimbo wonke abanye bathi ishinga. Ngiyambingelela wonke umuntu ozothi ebukele video silana ke njengamanje emcimbini kaNjabulo. Ngikhona angithathwanga ocingweni ngo ngihlalele nje. Usisi uNdoni sijwayele ukumbona emcimbini eseThekwini engasemakhaya. Ufika kanjani eGoli usicazele mhlambe uyaqala ufika eGoli experience yakho sofaye kanjani? No mfowethu nginakho ukufika eGoli okwesibili ngikule ndawo ngaye ngafika ufihla isikholenza umcimbi kanti eGoli nginokufika ngiyileli iciko ke ngane yakwethu elingafuni ukwaziwe endaweni eyodwa ngiyayihambela nje indawo uma ngithola isimemo. Yes. Usisi uNdoni sibuye simazi njengomphathi wenkampani ephatha abaculi abanjengosaliwa oGqizile ngathi noGandaganda khona phakathi. Enyangeni ezimbalo edlule sibonile mhlawumbe usaliwa ethenga imoto sabona usisi uNdoni ethenga imoto sabona uGqizile ethenga i7 seater naye mhlawumbe ungasichazela ukuthi kuza kanjani ukuthi inkampani yakho ikwazi ukuba nabaculi abaphumelela ngaleli zinga ngoba usually sokubona kuumphathi kuphela ophumelelayo kuwe mhlawumbe kwenzeka kanjani ukuthi ube nama artists successful impumelelo nawo futhi siyibone ngalendlela sibona ngayo. Ake ngiqale njengane kwethu ngicacise lokho njengoba nguNdoni ngumuntu osifazana oba nenhlanhla uNkulunkulu wamupha ubuhlakani bafo mina ngihlakaniphile into nje uNkulunkulu angipha yona umqondo wami uyangakhela imali okwesibili akaze ngimsebenze umlungu lokho ngaba khona kodwa ngiyaphila khumbula ukuthi ngithe ngihlakaniphile bese kuthi lapho emculweni akiyikhulume lento ngoba ngiyazi kunemibuzo eminingi elinawo mhlawumbe uzosaba ukuyibuza ngoba wazi izofika kanjani kodwa angivele ngiqale ekuqaleni ngithema ngivula ikhampani bengingafuni ukuxhashazwa abantu mfethu ngoba abantu bayadlala ngabaculi ngase ngithi le company saliwa eyasekhaya ngoba ekhaya ikhono likhulu angifisi ukusebenza nomunye umuntu angaphandle ngoba ngibalekela ukukhuluma kuthi emakhamba isikhathi usaliwa wadonsa uGqizile uma eqeda ukudonsa uGqizile ngabona uGandaganda bagcina bejoyina kanjalo kodwa ngifuna ukucacisa bafo ecompanyini umuntu uma ethenga into uyithenga ngamandla akhe. Number 2 ayikho icontract contract engisebenzisa umculo anginayo lonto leyo akho 1 year akho 6 months akho bani ufika umuntu ngoba ngizomupha ulwazi ngimcathulisa. Number 3 alikho ipercent enginalo kusaliwa kuGqizile kuGandaganda. Number 4 akekho umuntu oholelwa kuNdoni bafo uma uqasha uGandaganda ulethe account yakhe uqasha uGqizile lethe account yakhe uqasha usaliwe lethe account yakhe okusho ukuthi umuntu enyakeni uma ebe nama gig out 24 uyena owazi imali yakhe uthi umalini size endabeni yezimoto nginesikhathi bafo ngiculile ngangafuni ukuqala ngento engaphila ngaphandle kwayo kunento ebimile njengowakhe ekhaya ngizalwe emzini obunendle eyodwa bekuphoqa ukuthi masiqale sishintshe ini ikwethu ngesikhathi eside ngiculile imoto ngize ngaqala ukuyithenga akusimoto yokuqala le eyokuqala ukuthi ayazwanga ayipostwanga so yikho ingaziwa angisuka umuntu othanda ukuposta izinto bafo ngayithenga yokuqala kwakuyimoto nje ukuthi ngifunda ukudrive nokuthi impilo ibelula ngoba sengithenga le usale unesikhathi eqaleni umculo kodwa ubazi mfethu ukuthi ekhaya kunezinto kumele siqale ngazo abantu babonile kuthina impilo yethu public asifihla sizamile ukushintsha ikwethu sashadisa uma njengoba baba wahamba bengaqedile izinto sase sithi no ngoba impilo isingconywana izinto zokuhamba kumele zibe khona sase siyathenga uGqizile usijumile mfowethu besingazi ngoba isurprise sasurpriseka and engikuthanda kakhulu uGqizile anasikhathi eside emculweni kodwa ukwazile ukuhlanganisa bafo kunezinto ezizenze emaceleni ongesiko umculo ezisifakela imali nawe uyazi ukuthi umculo angeke uphile ngawo ngoba amagigi mhlawumbe wathola ka4 enyakeni uthothi uzokhokhela igig eyodwa kodwa ngifuna ukuthi konke ukuphumelela kumaciki ngoba sebenze kanzima akusuye uNdoni mina ngibe isibuko sokuthi bebuka ukuthi impilo kanje kuphela. Yes. Ngonyaka odlule sike sabona bekunomcimbi iNdoni Saliwa Music Festival ngiyabona sisibayigqola ikhipha zakhona sengayilindela yini futhi kulonyaka. Mntaka baba indaba yeNdoni Saliwa izoba khona kodwa lokho ngifuna ukusho ngakufihla iNdoni Saliwa ikakasenzeli inzuzo njengoba sonke siphuma njengoba nawula uyawenza umsebenzi ngoba uyawuthanda kodwa egcineni kumele kube nesinko siyetafuleni iNdoni Saliwa mfowethu umasipala wethu yasupport angifuni ukuqamba amanga uArt and Culture yasilekelela kodwa ievent idinga amandla amakhulu iyasinda akaze kwenzeke masine event sisale sibala sisala sinezikweletu so kulonyaka ngithe asigembule kokugcina if ngiyabona ukuthi ayisebenzile sikuphi isidingo sokuthi senze event sinika abaculi imali sisale singenalutho ikhona ievent but mfowethu asingajabulela ukuthi kuthiwa sine event kodwa egcineni kosuku isakhela stress izoba khona kulonyaka kodwa mingakwazanga usifayela imali kulonyaka nonyazayo siyoyidayisa event ethu. Yes. Kunento engayibona komunye imicimbi engayihamba uMbuso Maciko ngonyaka odlule eThekwini uMbuso Maciko
wathi uma ungena stage wangena nosisi uGandaganda na performa ndawonye nagida ndawonye mhlambe lokho kuza kanjani ukuthi naye ethe umculi ngaphansi kwenkampani yendoni naye futhi ephinde bonakale eperforma kanye nawe estage ukuthi angafeaturishiwe kuleyo ngoma but uyingxenye yama-dancers ahamba nondoni. Ngiyabona mfowethu kuleya khampani asikiwe amaciko sizingane zandawonye. Uma ngena uSaliwa siyangena, uma ngena uGqizile siyangena, uma ngena uGandaganda siyangena. Khona nje ivideo uGandaganda ube perform eCape Town sangena soba u4 saba magida ngoma kaGandaganda ingoba sibambisena akekho nenzondo nomunye futhi njengoba sika nje siba u4 sizinge singamadlela ndawo akekho ngcono akekho omkhulu ayikho imanager akekho umphathi siyalingana. So kusasa njengoba uke wabona ngiperforma kwi-All White uSaliwa bengaqashiwe kodwa uGqizile noSalwana ababona ngithe enkundleni siphila kanjalo nje futhi. Kunengoma yakho ethanda kakhulu kulezi insuku ethi angathi sikuthiwa bambonile naye usichazele lapho kwenzakalani iqondene nomuntu leyo ngoma noma nje ubuciko bakho nje kubona. Mfowethu eqinisweni bengakaze kube nengoma engiyibhala igadle noma iqonda umuntu noma iqonda impilo yami. Cabanga ukuthi ngeke ngaba nengoma eyodwa engayibhala ya specific to ubaba ethi tribute to ubaba efeature uSaliwa ethi baba la ukhona lele kanjani but uma ngicula nkabe yami ngifocusa empilweni ngoba ngiphila kakhulu nabantu ngibona izimo nawe mfowethu nama ex akho mhlambe umuntu wakushiya ngoba eyitshela ukuthi awuyilutho noma ungcono wabona abangcono vele empilweni yakho nakho uthi umusebenza awufisi ex yakhe kubone usokona uyakulwela lokho. So la ngoma ngiyibhalela umuntu owalaxazwa ngoba engekho esimeni bese ethi uma esesimeni bese efisa ukubuya lo nami ngiyayibhalela nawe ngangikubhalela ingoma nje mfowethu. Yes singalindelani kuNdoni kulonyaka kuya phambili ngogudi mfowethu yakhipha indoni okunye nkabe yami engifuna ukukutshela abantu ngami umculo ngiyawuthanda uyabaphilisa abantu kodwa umculo yasilimaza as much as nisibone ngathi si strong ibhlungu indlela umculo osusezingeni lezingo sokulona ayikho futhi inhlonipho kumaskandi umuntu akazi uthi yini kulungile ke thina ngoba sayifaka abakwazi ukuhlonipha imindeni yethu abahlonipha omama bethu abahlonipha izingane zethu yabo engacela njengeciko lomuntu osimame bafowethu singabantu sinemndeni sinezingane sinabantu abasithandayo enikubhekisa kuthina kucabangeni awukuthatha ukubuka mhla kubheke enganeni yakini bese ingane yakini ihluleke ukuphila nakho bese ithatha intambo izibulala. Mhlambe mina ngistrong enough but khona ingane eyoyibulala ngelinye ilanga ngenxa yobudedengu nenhlambi sitho lomculo namaskani. Ilokho nje ngifuna ukuphuza kodwa nje mina mfowethu ngikhona angiye emumva ngisazosebenza angikhompete namuntu ngundoni nje. Emculweni kuphinde bekhona ama-NSG engicabanga ukuthi uNdoni uSaliwa noGqizile mhlawumbe mawuthi khona okwenzakalayo lapho mhlawumbe ungakusichazele mawuthi khona ukuya phambili. Ama-NSG bese kuwama-NSGG ngoba sewunogandaganda kodwa kubukeka isikhathi sonyaka sisincane njengoba siba u4 kumele sonke masikhiphe onyakeni so akusenzeki so ngibe nokuthi kulokhu angibafake bonke engomeni eyodwa ngikhave lesasikhala so ikhona ingoma esizoyishaya sonke soba u4 kwi-album kaNdoni kuzothi nje kiwe emakhaya ngokuthi izobisiphumela bazobe behla ngayo hayi angifuni ukukuthembisa izinto eziningi mina angiculela TikTok angiculela ukuthi yini ethanda njengamanje ngiculela abantu abadinga ukulashwa mfowethu ngisho kanjani ngidila nomyalezo noma ngafika isitayela kuthiwa ngizoshaya imiliyoni ngizoyenzana iTikTok bafo kunomuntu osesibhedlela kunomuntu osejele odinga mina ngisafocus lapho mfowethu. Ngicela nje sesivalisa sithi Maskandi Online Magazine bese sivalisa. Ngicela ungiphindela ke nkabe yami. Maskandi Online Magazine. Maskandi Online Magazine Indoni. Siyabonga kakhulu. Uthemba